In the Bengkulu. Bekuhle abancane. EmaNazaretha loguqe phambi kwenu. Ulusanda wakandlovu emvuzane esiguqweni sikaNonkanya phansi kwamshumelo nene. EmaNazaretha kuyaye kuthiwe kuleli bandla nokade uhlabelela bese uyahamusha. Suke kungasahlabeleli wena, suke sekuhlabelela idalwa zakini engasekho lapha emhlabeni. Enye imini eMaNazaretha kuthiwa kwakukhona indoda eyayifuye ingcanga. Le ndoda yayithanda le ngcanga yayo, yaseyiqambe igama elithi uSport. Le ndoda yayingayenzi into uSport engayenzanga. Ngisho idla yayithatha nesika Sport isitsha imphakele eyadle nayo. Kuthe ngenye imini le ndoda ihambile iye emadolobheni. Fika ibone imigexo emihle elotshwa igama lakho. Yase ifika le ndoda yasithenga lo mgexo yasibhala igama layo. Kodwa ithe siyophuma eminyango yakhumbula ukuthi inewele layo uSport. Yase uthenga noka Sport umgexo yawubhala. Yase ibuyele emumva ithe mayifika ekhaya yasithatha umgexo onegama layo yawufaka kuSport. Yasithatha okaSport yawufaka kuyona. Isikhathi bahlale uSport aduke. Aduke isikhathi esingangenyanga yonke. Le ndoda njalo yayivuka ekseni iyobheka uSport. Njalo ingahlali iyobheka uSport. Abantu bayibuza le ndoda ukuthi kungani ulokhu ubhekana nengcanga kangaka na. Kodwa le ndoda yaphendula yathi uSport angisambhekeli khona ukuthi ngiyamdinga. Angimazi uphethe kanjani igama lami lapha khona. Mina nawe eNazaretha likaShembe siphethe kanjani igama. Ngoba mawufika endaweni akushiwo ukuthi usibanibani. Ngisho ufika ematshwaleni akushiwo ukuthi iphuzisani Lusanda wakandlovu. Kuthiwa phuzisani nali eNazaretha nanguShembe. Ngathi uShembe eMaNazaretha bengasikhumbula siyiphathe kahle ebandleni nkosibuseni kuzwini. Baba, Baba,
ethi inkosi yasebuhleni inyazezulu amen. Amen. Lona guqile mfana kanene uphethe umshumayeli sikuqinisa nongane amen. Amen. Sibonga naManazaretha uShebe Nkomlile kwaze wafika isilafathana mhlanje yahlanu mbona. Sibonga uShembe sithwalile endleleni sasafika lekuthempelini ingcwele amen. Amen. Thwana elinye ilanga kwamenzizwa eyifunda isikole kuyisabatha. Insizwa yafika ethempelini kuyisabatha. Inkonzo yayizophatha umshumayeli asinika lensizwa iphume esikoleni. Insizwa iphatha kahle inkonzo kwathi mase kuphunyelwa ngaphandle inkonzo yasekuseni. Kwase kusuka abantu sebeyincoma lensizwa ukuthi inkonzo iphathe kahle. Kwase kusuka ubaba omdala wasethi niyibona nje lensizwa iphethe kahle kangaka inkonzo isazohlubuka. Singathi nathi eManazaretha sithi singabantwana abancane masiphethe inkonzo. Nisijabulele ningathi masiphethe inkonzo. Nisitshela ukuthi sisazohlubuka uShemba sikaMazi sisebancane. Gospel singing. Thixo amen. Siyabonga inkosi isagcinela abazali bami. Phinde ngibonge imihla yokuphila. Bese ngicela inkosi isikhumbule singabantwana sibancane. Masiphuma emakhaya siyikoleni singafiki sinake kumhlaba. Sazi ukuthi siphumeleni emakhaya sifuna ukufisa ifiso zabazali bethu. Bese inkosi ikhumbula thina esibancane esingakazi. Sithi masitshela abantu abadala sibalalele singasho ukuthi wazini impela isikhathi sakudala esasenza kanjalo. Ngicela inkosi ivule inhliziyo zethu singadikibali ukulandela uShembe. Bese inkosi ikhumbula nababoshiwe emajele abakhulule ngelinye ilanga bebuye bebona imindeni yabo. Bese ikhumbula abaphuma beyozama bethi bafuna ukubeka isinkwa etafuleni. Ngelinye ilanga babuye naso isinkwa kujabule umndeni yabo. Inkosi usizo. Nomunye manje nokhanyise right. Oh se baba
mama uhle abangcwele. Amen. Lona ugoqele lapha uLindani wakwaXulu. Isiguqweni saphuma evukani emakhendle. Esigadwe ubaba uXulu kanye nomama uMakhumalo. Ngicela ngabangigoqele ngalomzuzu ukuthi uShembe ahlala olimini lami. Angipha amazwi uzokhuluma abantwana bakhe abaningi angaka abayingcwele. Ngathi uma sengihlala lapha phansi kanti kube sekusulwa kwegama lami encwadini yokuphila nemndeni nami ikhishwe ezulwini la ikhona. Elinye ilanga kwaba nomunye ubaba, ngiyalibala baba ukuthi wayeyiNazaretha yini. Lo baba lona uthi wayenendodana yakhe. Uze indodana yakhe lena wabese iyaphuma indodana yakhe lena isihamba yofuna umsebenzi. Ngoba lapha kubo ehlala khona kwangasebenzi umuntu unendlala. Ithi le ndodana yakhe uma ifika lena eGoli ithola umsebenzi yawuthola nempela. Uthi senathola imali thiwa engapheli inyanga ibuya njalo ensizwa lena. Uthi kodwa ngathi kuhamba isikhathi. Uthi wabona indodana yakhe lo baba engasabuyi lapha ekhaya. Thiwa yahamba iminyaka yaphela iminyaka. Inyanga zahlangana ishumi ubaba indodana yakhe asayazi asazi noma iyaphila yini. Thiwa lo baba lonawo bese ayalelwa omunye ubaba futhi. Wasethi kulapha kunomuntu lapha ekuphakameni. Uthiwa lo muntu akahlulwa lutho uhamba uyocela kuye indodana yakhe izobuya. Lo baba wehleze ekhala njalo indodana yami ngisayazi noma isaphila lapha ekhona. So wasehamba wafika lapha ebuhleni. Sefika usaguqa ethi baba indodana yami lokwahamba iyofuna umsebenzi ayiphindanga ngiyabuya ekhaya ngiyazi noma isaphila yini. Sengicela Nkosi noma ngithola ithambo layo mangingcwabile bekuphelele Nkosi. Uthiwa lo baba ngoba lapha kuthina lapha eNazaretha alikho elinye igama eliphuma kubaba. Aphandle ukuthi Inkosi ikubusise. Kufanele phela uShembe wakhipha lelo gama Inkosi ikubusise sebele emumva lo baba lona. So wahlala kwathi sekusebusuku. Uthi wathi phakathi nobusuku ngabo 12. Uthi ngoba sengena ikholo bese yavula becasukile eyifutha lekholo ebuza ukuthi ubani ongifole ebusuku kangaka. Ufuna kanjani ufole ebusuku kangaka phathi ungalela umuntu ubalela abantu ufuna kanjani ebusuku phathi nobusuku kangaka. Uthi kodwa wezwa izwi lipholile. Aselithi lo muntu obuze kuye namhlanje emini. Uthi lo baba umuzo wafika qala kuye ekhanda ukuthi uyithole kanjani namba yami uShembe. Uthi uyithole kanjani namba yami ngiyalibala ukuthi uShembe waphendula wathini. Uthi bese yabuza uyafuna yini ukukhulumisana nomntanakho. Thiwa babe esethi yebo baba ngiyafuna. So unyaza sithi bamba kancane. Uthi waphela umzuzu owodwa. Uthi wezwa izwi indodana yakhe likhala limemeza kakhulu lathi lahefuzela. Lathi baba ngoba mina ungibona lapha ngikhuluma lapha ngifona efonini. Mina kangisekho emhlabeni. Uyithi indodana baba mina ngahamba ngaye eGoli ngafike ngawuthola umsebenzi. Kodwa kwathi mase ngithola umsebenzi ngase ngithola abangani engabafice eGoli. Uthi abangani laba sasihamba nabo safuna sami sobaba inkunzi eMpumalanga. Bathi sathi masifika lapha eMpumalanga safike sayibamba inkunzi abula abantu inkunzi abeyimpumelelo sabuya. Kodwa ngenxa yokuthi labantu ngangafice eGoli bona bayazana mina bangazi. Asebangibulala endleleni bangigqibe ehlathini lapho ngasikhona umuntu mina bangigqibe ehlathini angaziwa umuntu. Kodwa mina lapha engikhona ngilande uShembe. Luthola indodana ayisho ukuthi sezulwini noma ikuphi athi lapha engikhona ngilande uShembe. Mina baba ngisekho emhlabeni ngiyacela ungenzele konke okwenzela umuntu ungasekho emhlabeni. Ngiyacela nathi sinabasho ukuthi uShembe asigcine sikwazi ukuyiphatha. Noma siqede isikole masiseye emadolobheni sikwazi indlela siphindele ukuyiphatha sikhule semadoda kusasa. Ngiyacela Inkosi thina lapha engikhuluma kabi khona Inkosi usana senazwini. Oh, si baba,
Mama ngokuhle ngabangcwele. Lokho phambi kwenu inkosana washanga ngakhona lapha ekhaya ithanda nami. Ngaqala ngibonga ithuba esiliphiwe obaba uba masiphakame isikhulumi nathi noShembe. Ngicela inkosi uShembe ihlalo olimini lwami uba ngikhulume okulingana nami ngingakhuluma ongaphe kwami. Thiya inkonzo thina esiphiwela ekhaya kuba masikhulume ngesakuzwa ngoShembe. Uma siyalani thina sodwa singamakhosana okanye amakhosazana. Nami ngizoqala uShembe Manazaretha uNkulunkulu. Sikhonza uShembe okwazi ukukhuluma nezilwane. Ngizokudlula intshumayelo engayizwayo. Kuthiwa ngelinye ilanga ngizoyikha phezulu ngelinye ilanga indoda kade ibuya kuyofuna umsebenzi. Yabuya yangawuthola. Seyihamba endleleni seyikhathela bese ilala phansi kwesihlahla. Thele le ndoda phansi kwesihlahla kwase kufika ijuba lahlala phambi kwayo. Malihlala phambi kwayo bese iphakama le ndoda esithi Juba uhamba ungibuzela kuShembe. Ubakazi ngonani mina. Njalo manje ngifuna umsebenzi ngifike sekuthiwa abantu abafuna sebenele sebewutholile umsebenzi wena usongahamba. Ebele ijuba selisuka. Le ndoda nabe isivuka lapho phansi kwesihlahla bese iya endlini lapho ihlala khona. Ithe mayifika kulamadoda ehlala nayo endlini. Yabe isithi ayi madoda sengibuya kofuna umsebenzi angutholanga. Lamadoda ahlala naye bese inika imali engango-R10 esibethi awuhambe nawe uyobika udaba lakho kuShembe mhlawumbe uzosizakala. Bese uthatha le ndoda u10 bese iyahamba. Ithe mayifika kuShembe isizonikela ibamba ulayini. Ithe ihleli lapho kuyibamba ulayini uShembe wayesebethi wena khehla oza lapha. Labesiza ubaba oqala nawe mdala enempunga nje. Wayesethi uShembe hayi wena. Ngibiza lo baba osemva kwakho. Yabeseza bese iphakama le ndoda bese iguqa phambi kwaShembe. Bese uShembe ndoda leli jubo lithumile lapho balizobika wade ulibikela usizi lwakho lifikile lapha kumina. Lalibika usizi lakho ngaluzo. The athi uShembe sukuma njengamanje uyelapha uyofuna khona umsebenzi owuthola. Le ndoda ayibangesa usebenzisa no R10 ayunikiwe bese yahamba. The mayihamba yafika endlini ayithatha iCV yayo yahamba yaqonda lapha emsebenzini. The mayifika lo mlungu oyeqasha abantu esethi hawu wena sowulapha kade sikulindile. Woza yabe lo ndoda yabe sewuthola kanjalo lo msebenzi osibuseniso. Ngiyabonga Thixo wami lwezulu. Amen. Manazaretha lo oguqile umxolisi igama isibongo owakwaNtuli ethempelini ePhaphamani kumshumayelo uQwabe nomkhokheli uManzuza. La kwanabashu unikwe umsebenzi obucayi kwathiwa akabe umgcini mafa wenabashu ezweni lasenkandla. Ngikuqela ngingumntwana njengoba ngiphakama ngithi ngiyabonga Thixo wami ukwabela kwakho. Manazaretha sayithathwa sibancane sanika umsebenzi onzima nosindayo kakhulu. Into eyenza ukuthi ngiguqe namhlanje
mhlawumbe abafowethu bazoxakeka ukuthi awu uguqena namhlanje ongajwayele nakangaka nonamahloni kangaka. Kodwa kunento engithintayo maNazaretha engicela ukuthi njengoba ngiguqe phambi kwethu singabantwana naphambi kobaba abazali bethu abalokhu basikona kusukela ngomhla ka-12 ku-2020 sizolontsha umsebenzi wenabasha ezweni lakithi eNkandla. uShembe maNazaretha ukhona phakathi kwalelizwe futhi uyaphila. Ngiguqela ngizogcwalisa kubafowethu nodadewethu ukuthi uShembe uNkulunkulu. uShembe usesibonisile okuningi siphuma ngembobo encane kodwa kungasikho ukwazi nokuqonda kwethu. Siphila ngomthandazo maNazaretha. Abanye bethu sathi masiqala lo msebenzi banikezwe igwebo. Banikezwe iminyaka emithathu. Ngizobonga kuShembe ukuthi namhlanje ngiyaphila. Iminyaka emithathu engangibekelwe yona ukuthi ngeke ayeqe iminyaka emithathu sengiyeqile ngoShembe ekhona uNkulunkulu. Amen. Noma kunzima ngoba kufanele sikusho lokhu naphambi kwabazali ukuthi bazali mina ngeke ngibone mase kunzima kakhulu ngifonele wami umkhokheli ngithi ma athi mfana wami ngithi ma sekukubi ke manje angisazi nami ukuthi ngenze njani. Athi thandaza mkhulu uyazi ukuthi sikhuliswe ngomthandazo thina. Uma ungathandaza uzothini usumfoneleni ubaba ngithi ngiyasaba ukhona umshumela angisazi ngizothini ngoba ngiyasibona isimo ukuthi njengamanje sibheka phansi bese ngikhumbula ukuthi kambe kukhona umuntu owathi ngimnike iminyaka emithathu ngeke aze ayiqede. Ngiguqela amaNazaretha ngizokhumbuzisa abafowethu nodadewethu ukuthi uShembe uNkulunkulu emuhle njalo esithanda. Umfundisi umdluli ngelinye ilanga ukhuluma ngendoda eyathi ilusile ihlele ehlathini nezinkomo zayo yezwa ukuthi engathi ukushisa kuya engama kakhulu. Yathi iqhuba lezi inkomo yaya nazo emfuleni. Yathi mayifika emfuleni yasisibuka isiziba. Yasifisa ukuthi ayingene phakathi ukuze ithole ukuphumuza umzimba, ithole amanzi abandayo. Ithe le ndoda uma ingena kulesi siziba yayiseyizwa ishawa uvalo kakhulu. Iphumele ngaphandle. Iwabuka amanzi sibuka iziba ithi ayingeke ngidlala amanzi mina. Iphindele phakathi futhi ithi mayingena ilizwe futhi oluvalo luyishaya kakhulu. Iphumele ngaphandle ihlale isibuke iziba. Ithi ngeke ngidlala ukushisa mina ngeke ngidlalela amanzi ngiyangena la. Iphinde le ndoda ingena okwesithathu yezwa ishawa uvalo kakhulu yaphuma. Isithi ngelinye ilanga uma ihamba iyobika enkosini iyoyibikela usizi lwayo uthi uShembe imali yami mhlongo. Ixakeke le ndoda ukuthi iyani le mali uShembe athi ngimkweleta yona. Aphinde uShembe akhangeza athi imali yami mhlongo. Ithe isayididekile le ndoda ingazi ukuthi eyani le mali uShembe akhuluma ngayo. Wase ikhumbuza uShembe ngoba uNkulunkulu okuyena wayivikela emanzini ngesikhathi ingena. Uthi uyakhumbula yini ngaleli langa mhla ungena esizibeni ushawa uvalo kakhulu. Kwakuyinyoka leyo eyayikwengama ifuna ukudla. Ngabe sengibheke esikhwameni ngacaphuna umnikelo wakho ngayiphosela inyoka yanaka wona waphuma wena. Ithi waphinde futhi wangena mhlongo. Ngathi ngiyabheka esikhwameni ngacaphuna umnikelo wakho ngaphosa. Yabheka wona waphuma wena. Kodwa uthe usungena kwesithathu. Ngithe ngiyabheka esikhwameni ngathola ukuthi akusekho lutho. Ngase ngithathe wami umnikelo ngoba ngifuna ukusindisa wena. Kungenzeka maNazaretha ukuthi phakathi kwalelizwe laseNkandla sithi masigijima nomsebenzi wenabasha ukusicela umnikelo emathempelini kube khona umuntu othi ninganikeli. Kungenzeka yini ukuthi sithi uma sisebenza maNazaretha sicela iminikelo sicela yona imali. Ngoba phakathi kwethu singabantwana abancane abanye bayafunda abanye abathatha indawo kodwa siyesihlanganise ngoba sifuna ukuthi senze umsebenzi kaShembe ube impumelelo. Ngiyacela ngizoyinxusela angiguqile njengo-treasure njengamanje ukuthi ngumgcini mafa walelizwe. Kodwa ngiyacela ukuthi sikubheke lokhu ukuthi konke esikwenzayo awenzi ngoba mhlambe usuke uthatha leyo mali uyinikeza lowo muntu osuke ufaka kuye kodwa usuke ukhumbula wena uthatha leyo mnikelo uphosa kuShembe ukuthi uShembe akukhumbule. Ngoba ngelinye ilanga mhlawumbe uShembe uyokukhumbula ngawo lo msebenzi. Sinezinsizwa esiphila nazo abafowethu nodadewethu siphila ngawo lo msebenzi wenabasha. Okunye ngiye ngibone baze bangitshela ukuthi Mxolisi ukuba awukho kwinabasha ngaba usekho emhlabeni. Kumele ukubonge ukuthi ukwinabasha ngeke uze sikiyeke thina uphume kulo msebenzi. Kuye kube nzima maNazaretha ufisa ukuthi usihlalo buyela ngiyasula manje sekungaphe kwami ngoba nasemsebenzini kaShembe mhlawumbe angisaveli
athi ngeke uze uyeke umsebenzi kaShembe. uShembe wakulanda emazweni akini. Ngiyacela amaNazaretha kukhona insizwe esasihamba nazo. Namhlanje ngicela uShembe akhumbule umampo wakwaMhlongo. Insizwe engancengi le mayikubizele emsebenzini kaShembe. Ngiyacela sikuqonde amaNazaretha ukuthi njengoba singabantwana abancane sisebenzela uShembe futhi sifuna ukumsebenzela uShembe ngeqiniso. Siyacela nakwafowethu nodadewethu uma kukhona umuntu okutshela ukuthi le nabasho ehambayo akuyona ikhona enye. Sanivala Nkosi indlebe zami ngingalizwi. Ngoba le nabasho esikuyona iseqinisweni. Baba umshumayeli umkhalazi ukhona phakathi kwethu, ubaba ucele ukhona phakathi kwethu osiphathele iregion. Ukhona ubaba ukhuzwayo ku district eShowe, sinokhehlabiyela eNkandla. Ayikho futhi enye yabantu. Sizolokhu silandela nje ngezitebhisi ngoba izona kuphela ezikhona. Cela uShembe asikhumbule kukho konke esikwenzayo. uShembe asichithele izitha zokuNazaretha ngoba akuzona izitha zethu kodwa ezokuNazaretha. Cela uShembe asikhumbule singabantwana baseNkandla singayeki ukuthandaza. Inkosi ibusise nikuzweni. Anyagaza iJerusalema bathi nayizwa Inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazo lezulu. Amen. Lo oguqela umfana kaNtshangase ngale kwentaba enhlala kahle Thempeli kumshumeli umhlongo ayibonga Nkosi. Amen. Bantwana benkosi nganza kwethu thina sisebancane oyahlubuka manje unebhadi. Futhi kufanele ukuthi noma ekwenza lokho kuhlubuka kwakhe azi ukuthi mina ngiyodliwa intuthwane ngeke uNkulunkulu azangikhumbula. Siyabonga ukuthola leli thuba abantwana benkosi lokuba sibe nomcimbi omkhulu kangaka oyinkonzo yenabasho wentsha ezweni lakithi eNkandla. Amen. Amen. Nizongithethelela mina ke mangikhuluma kubuye ukuthi kancane ngoba ngikhumbula izikhathi engemumva. Bantwana benkosi unyazi loNkulunkulu ayibonga Nkosi. Amen. Ngizodlula nje endabeni eyodwa. Sasilapha esihlala khona noKhehla eMount Moriah. Bayazi abazi ngapha eThekwini. Sathi sihleli nje lezinsizwe esitolo. Sase silibanga ivangeli ngoba sithuli ngoShembe ayibonga Nkosi. Amen. Salibanga leli ivangeli lezinsizwa lezi engewona amaNazaretha ezinye zilaphana kulezi zinto kaSulumane matendeni. Sase silibanga leli ivangeli nalezi insizwe ezinye zase zithi ukufudumala. Ngethuka ke mina ngoba ngithe kuba phansi uKhehla uhyper kakhulu ngathi ingane idla ushukela ebusuku.
athi ukhehla hey bafowethu hey ehlele ngezansi ngithi nangwehli labayisa ushembe uNkulunkulu asisiqedanga isikhathi singakanani wasushembe efuna ukuveza ukuthi lento ekhulunywa yilabafana yokuthi nguNkulunkulu vele nguNkulunkulu ayibonga Nkosi waqhamuka insizwa ngapha uma ngikhomba kanje isasimi kanje yakhamuka ngapha kwa left ifaka isigqoko esimnyama nejacket emnyama yafaka ishirt elimhlophe yeza lensizwa yeza mangithi ngiyayibuka hayibo izosijoyinisa umshwalensi lensizwa njena ayezi insizwa kahle yafika la eduze kwethu thema isifike eduze kwethu yathi sase siyathula sesihloniphi ukuthi ke thina ubaba omdala lo okhulumayo bayifika lensizwa la eduze kwethu isithulisa bese silalelani ningaphinde nikhulume ngalomuntu enikhuluma ngayo baba wami uzoyizwa indaba uNkulunkulu esedlala ifilimu yakhe yasezulwini wathi mayiqeda ukusho njalo lensizwa yayisivula ijacket la yayivula ngapha ephaketheni la kwa left lingaphakathi yadonsa iID phakathi yathi ubani lo ayiqalanga kuthina ngoba kusho ukuthi yabona sizoquleka yaqala kulezi insizwa zathi insizwa hawu wena wadlula kwenye ubani lo yathi hayi wena edlula kwenye insizwa yathi wena zathula lezi insizwa ngoba phela zona imazi hey ithi wenza isakha wafika wathi ubani lo sathi hayi baba sibonanga wathi ubani lo wehlisa isandla sihamba kancane angisijahanga isithombe bangcwele into engayijaha ngafuna ukubona igama nesibongo hey hayibo ushembe uNkulunkulu ayibonga Nkosi hey lezo insizwa namhlanje uma uke wathi uzama ukukhuluma ngendaba yashembe sithi sicela usize sicela uhambe ungakhulumeli la ngoba zabona indaba enkulu yathi mayisikhombisa kanje manje uyabuka phezulu hayibo ale igama eqala ngo ayi ngeke ngibize ngoba igama lenkosi hayibo isibongo yiso ngathi ngehla kwenzakalani ngehla hey nama ngazi nithi mina yibo hayi sithule isuke lensizwe yahamba indawo ngangisuka la uya la SPK sasala sabuzana sonke ubani umuntu wathi idlulela ngempela ubani wakwambona khona la eMoria zathi mayizithi insizwa hey umuntu azisimbone la eMoria asihlala naye nje endleleni sathi ake nimbuke ukuthi ushonaphi khona la uyasibona speak seduze la speaker basila basikhuluma ngomuntu esikhulume ngaye ngama-second mawususuka uya kule speaker lesi akasabonakala ukuthi usholephi igama kwakuyileli igama esesihlabelelweni sakho umuntu onesihlabelelo sakhe liqala ngo-I kwakuyilelo gama elisesihlabelelweni sakho kodwa indaba enkulu eyangethusa kakhulu sesithatha labafana asihambeni madoda siye lapha ekhaya akhona amafoto lapha ekhaya enikhombe lo baba ngoba nina nimbone kahle ebusweni sathi mayifika lezi insizwa zathi hayi nangu yilo nikhomba umuntu wakhotha ngone 1933 nikhomba bani wathi yilo athi ngekehla libonile igama elibhalwe kwi-ID wathi ukhehla hayi ngilibonile bakhomba bani njengamanje ngathi mina ke lalela insizwa zakithi lento ekade niyibona benibona uNkulunkulu kaShembe lo besikhuluma ngabo lo muntu enimkhombayo inyama yakhe asiyazi kwathina nobaba bethu abayazi engisho ukuthi bantwana benkosi uShembe uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uphansi kwewa ukuphi uShembe ukhona uNkulunkulu ayibonga Nkosi sengihlala phansi ngibona ukuba umshumayeli enyakaza ukugula insizwa engumshumayeli lapha eMoria engihlala khona igule ngesikhathi esibi ngesikhathi seCovid sithi uNkulunkulu wami umshumayeli uyahamba bayike wangena esibhedlela uzoficana nalokufa ahamba umshumayeli hayi kanti uShembe udlala ifilimu yakhe yasezulwini lesikhuluma ngayo esimkhomba ngayo uNkulunkulu bakhe ayibonga Nkosi angazi uma ukhona ongayinikela iphepho lethempelini sebhadini angazi nami nje ngisebhadini umshumayeli ngeke ngayinikeli impela ngeke ngayinikeli kodwa umshumayeli wayehamba into eyenzeka wathi kade yobika enkosini yafuka wathi ubaba awu umshumayeli awuphilile wathi hey baba ngiyagula
athunyaza ayithatha namafutha namanzi uzophila. Umshumayelazi wathenge lawo mafutha kwathi wathatha nabo amafutha namanzi uzophila. Wawathatha umshumayeli amanzi namafutha wafika ekhaya wayisebenzisela khona nje kahle. Umshumayeli ke umuntu owathandayo namafutha ufana nomshumayeli umhlongo. Umshumayeli wami ukuthi makile lahloma ngapha nje izulu avele umfice esecwebezele eshayile enza nje enxa amafutha usuke ebona ukuthi ngeke udabule umbane kulamafutha. Ngisho sesabatheni nje uyabona nje sezingane sasijabula kamalike lahloma sithi hawu mshumo ngeke ushaya uDrisi phakathi lutho. Bangcwele letsizwa akaxulu yagula ithe ngelinye ilanga isibuye enkosini wasefika yasilala ebusuku mayithilele ebusuku isibona indawo enkulu ibona yona ingena ethempelini ngesango lamakhosazana. Mawuze ethempelini lezansi ukhamuka ngapha ngasesipholi ingena ngesango lamakhosazana mayithi yabona ibona insizwe eziwu4 zihleli lapha zibheke ezansi. Zihleli la ngaphambi kwala uhlala khona odlunkulu zibheke ezansi mayithi yabuka ngemumva epulpiti kuma inkosi enkulu unyazi lwezulu imi ngaphandle kwepulpiti. Sekubuza insizwe seqaleni ayikababoni labantu ukuthi bahobani ebusweni. Sekubuza insizwe ngapha eqaleni ngokwa left iyabuza uthi okabani lo ikhomba ngesithupha ithi okabani lo. Mayithi iphenduka lensizwa kuvele kusukuma inyanga yezulu ifika ithi owami. Isha isifuba ithi lo owami. Uyongivuma mina kanjalo uShembe. La ngipaphathiswe khona othingweni uyongivuma kanjalo ngezinto engizenzayo. Ethi umshumayeli mayithi asikahle ijubane ngihambe ngotrendisa ku TikTok ngithi mina kuthiwa yijumane mawushumayeli ithi indonto le. Angikho lapho. Bayisukuma inyanga yezulu iza kuyena ifika ithi mshumayeli lalela wena ngani landa ujeke lapha ibuye nojeke inkosazana mayifika kuyena ifika ifaka imino emibili la eceleni kuyena ifaka imino emibili la eceleni kuyena ithi uyabona mshumayeli into ebizokubulala uphume into ebomvu ingene ejeke kuthelwe endishini iphinde iphume ithi waphuma ejeke baze babathathu. Ithe mayiqeda lapho inkosi inyanga yezulu impompa lokufa lokhu isithi uyabona ubuzofa wena. Isithi kodwa ngaqedi. Ithi gijimani endlini yempepho nimbuka ukuthi ubeyinikelana impepho uyayinikelana impepho lo. Laphenduka unyazi ngokusheshsha epulpiti lwashona endlini yempepho liyobheka ibhuku lakho ukuthi uyayinikelana impepho. Uthe mayibuye lapho uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu lathi hayi mkhulu uyayinikela impepho yakhe igcwele. Yathi inkosi inyanga yezulu ngeke usafa inkosi kubusisa ususindile. Wasinda lapho umshumayeli. Bekuyilawo mazwi bantwana benkosi inkosi ibusenizwe. Amen. Siyabonga bantwana baNkulunkulu. Abantwana bethu bediya ngoNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wenu bobaba nomama enasibonela yena. Kathi nimkhethe nathi nekhethela simkhethela ngisho nanathi uqobo lwethu. Kuyajabulisa mhlambe nje uMasila sinilungiselela ukuthi mokwenze uNkulunkulu esikhumbule eJudiya naseBhleni ikhulume kahle phambi kwakhe. Mawuphakama nje uthi ngogugu akwakhanyile ethempeleni ehlonipheni enkandla. Eselele ukuthi iphelele. Ungalokhu uchaza nkosami novalo kwesiyalwazi solukhona. Abantu ngazi basola nto kutatazela. Uyawuso nampo obaba nje phambi kwawe umntwana omncane. Umntwana omncane uthema ufika umbhalo umdlulu nalezi indaba izolo cishe ngabaleka wena akulalanga gijima kaze basa yabona uba phambi kwaShembe kuyasinda akulula abanye abantwana ngaze basolo kuthiwa ivesi libe linye avela shaya amabili wenzani hayi ukutatazela
yatatazeleka kodwa nivane nje ukuthi makuthiwa libe linye ivesi libe linye ngempela. Sizame nje mawuthe nje ngugugu okwakhanyile ekuhlonipheni iThempeli eNkandla. Usushaya lelo vesi lodwa uhlale phezulu kwendaba. Okugcina ukuthi ngaphansi abona ukuthi ngaphansi kwamhlambululo yonke nje ugcina usuzuyisho enxawuvalo ungalokhu babara uzudideke omanje uqala kumfundisa kumvangeli kumshumayeli kumkhokheli uzosho umphathi amakhosazana eThempelini lokhu ubala usho igama nesibongo neThempeli lakho nendawo uhlale phezulu kwevesi uhlale phezulu kwendaba. Siyabonga bobaba sesobuyisela kobaba ibona abayisandla senkosi kodwa siyasikhonza ukuthi ngoba siyafundisa mhlambe khona enihleli ukuthi umuphi umntwana ozohlabelela ukuze phela masebeqedile obaba kube yibona abazophakamisa umsebenzi kaNkuluNkulu. Amen. Mase kukhona bona ukhona unyazo uqobulwana lo nhlonipho sesingayilahli. Akukwenzeka sibe ngaphezulu kobaba bethu. Akukwenzeka nangengozi. Angazi ukuthi benihlele kanjani. In the Benkulio.